ukuthi akube nje. Hallelujah. Help us, Lord. Help me, Lord. Mama manza unika ngoku. Yenza umusho wakho. Ukhulume message esikhathi engadalitheka. Bazalwane imambanga osizisiwe. Uthanda kakhulu uJesu. Originally ngitalwa eSwatini. Intombi yakadlamini. Haleluya. Nkosi yangenzela umusa. Yangiweza until ngize ngifike ekhaya lakababa uBanda. Haleluya. Manje umsebenzi wezandla kanye nomsebenzi wenkosi kanye nomuzi engizinze kuwo ise-Eastern Reef eGauteng egameni likaJesu. Sesithandazile ngisho bathandekayo. Ukuhlala nje mabasafakaza bomama la phambili kuhlala nje ukuthi nami ngiqale ngokufakaza ngoba ngesinye isikhathi ubufakazi buveza lo nkulunkulu ophakathi komuntu ongamshiyi ohamba naye. Kanti futhi ubufakazi kunokwenzeka kube nomuntu at present tense okuleyo meko. Futhi kungenzeka uzodibana nayo kusasa nje masuka kulomkhosi wentokazi. Abe siyavumbulula esugesi. Noma ke ithatha isikhathi kodwa nje ubufakazi I believe ukuvela kukaNkulunkulu in your personal salvation. Hallelujah. Ngizoba short bathandeka kodwa inkosi incede ngideliver noma ngishort. Ithi ngakhulumi I think I reverse it bazalwane. Because mina ngaplana ukuthi ibe short kodwa wayengcwele kuconfirm yena ukuthi yibe sebenzayo. Ngizochaza indaba yokungathola umntwana ngisemshadweni. Ufakazi bami kume lapho for now unless uNkulunkulu aphinde ambulo obuye. Ukuthi nje ngathatha isikhathi ngokubheka kwabantu basemzini 3 years it was long for them. Ukuthi soloka ngithole umntwana. Kwabiza lokho ukuthi ngenze izwi kaHana. Vukele endlini yenkosi I remember it very well ukuthi le bandla ithi ngalisho igama ngoba manje sikumedia. Le bandla esikulo esiliqale no ex-husband or the late husband ubaba uBheki. Siliqale kungathi angeke liqale uyabona masiqalwa into kuno criticize nayo yonke lento. Kunokuthi hey bacaba ukuthi benzayo. Manje leso sikhathi kwakuyisiganga kunotshani obukhulu ithende silakhele lapho lokotshani. Kungakacentwa kungenjani. Ngikhumbula angiphakamisi yena kodwa ngiphakamisa uNkulunkulu owasiza yena ukuthi bekalala lapha every night. Alale emotweni every night ugadele isiganga ngoba ilesikhathi beziphangwa ama-stand waphangwa. So uma embuleka lento yena usemsebenzini eyokuthi
ehamba endlini yenkosi uyabona ishintshanani ngamashift. Yena asuka aye emsebenzini wena ngena ngo5 say10 yakho bengenayo enye into eniyoyikhuluma noNkulunkulu. Bengiyothi Jesu ngicela umntwana. Bengumxoxela ngale meko emphezu kwayo emzini wami. Bayangithuka bathi nginyumba. Baba yabona amazulu alishophaqa igama. Baba basho zonke lezinto ezibuhlungu vele kakade umthakathi weswazi. Ayikho lento yensindisi iphikwa. Bakompare ama-girlfriend ake athola nawo eThekwini. Uthi sebashanga abantwana bathi. Sebashanga abantwana. Kube buhlungu makufika kodwa ngabelese. Yeah. Lapha ethendeni ephakathi utshani angisenayo nefiyo ukuthi kungavumbuka inyoka la. Ngoba ngize uNkulunkulu. Haleluya. uNkulunkulu othi awuyiceli into ungayitholi futhi akakuniki ongayicelanga. Wayiveza pregnancy yokuqala. Yachitheka. Wayiveza yesibili eyabuhlungu kakhulu. Kunobufakazi lobu bengithi a pain can be turned by God into a gain. Kunobuhlungu lobo bekunama-twins. Akhula ngajabula ngathi kaNkulunkulu wena ubhadala ine-double portion way ngempela ngibona kini. Nokuzokubula njengahana ku-profitable. Uyalenza ngempela. Ni-celebrate abazalwane. Kathi sithana sosibhekile. Uthe masathi 6 months lawo ma-twin. Asemsebenzini upapa. Kanti sone-girlfriend. So ujola nentombazana engazange nje yakuyamazi uJesu. So yakhuluma zonke lezi zinto ezozenza. Angisho ngihambe inyanga ukuze idilize mina kulomshado ungene yona. Ngempela bathandekayo wachitheka ngine-6 months ama-twins achitheka. Ine-6 months kwaba buhlungu kakhulu ke manje. Kakhulu ukuthi uNkulunkulu kanjani. Yo Jesus. Awusabonele nalokujabula kwami okungaka. Ngithi mina uyivume kanjani intombazane ingene kumyeni wami ize ngichithekelwe kabuhlungu kanje. Kanti i-process yokuthi abazalwane ibuhlungu into yokuthi umuntu angihlakaniphele akhulume into ayirelateayo. Kodwa kwambuleka kimi ukuthi kumele ayikhulume lento eshaye imenyameni. Izoyikhuluma kahle ukuthi ngiyizwe kimi ngambona uThixo phakathi kwemeko. Ngiyakutshela man ukukhishwa kwalama-twins astakile phakathi esibelethweni. They are so good phela abathandekayo ngoba sewashonile. Uma akhishwa ufaka in fact bebafuna ukunginjusa. Bafaka injection
ezimbili ngoba zabantwana ababili la ku spinal cord. Kodwa doctor wami wabheka igazi lami ukuthi wathi alikho strong enough. Wathi ngcono si-induce nephilisi. Each and every twin ufakwa nephilisi. La ngaphansi iguduza ama-labor pains for 13 hours. Hallelujah. Kusazofakwa elinye futhi. Ene bakutshela ukuthi sowuphumile u-first baby. Kufakwe elinye futhi liguduze for another 13 hours. I was in pain ngoba labantu abasenamandla. It's a dead thing. Kulofakazi bengithi kunzima ukuphatha into efile. Uphakathi endlini yenkosi. Angizange ukuzothi uma wenza lokhu, hayi lokho akunasikhathi sabo. Kodwa phatha into ephilayo. Ekhona ukuzilwela ngenxa yokuphila kwayo kuwe. Bagcine baphumile. Bagcine baphumile ngaloko buhlungu. Kubuhlungu mbamba phela abazalwane ukuphatha into efile. Kunembamba mina. Inkosi impela ngidlali. Ngikuzwile ukuthi kubuhlungu njani. Bazalwane. Bazalwane. Asingadlali la. Yo. Asinayibulali sesingenile. Sizwile Nkosi. Ngicela sifunde kuLuke chapter 18. Sifunde verse 1 to 8. Ngizocela nje ngokuzithoba. Ayikabi bazalwane abafunde kwaBanda kule English ayiphethe. Sizobese omunye futhi aphinde avule uGenesis 18 verse 14. Siyafunda ke bazalwane, Luke chapter 18, we are going to read from verse 1 up to 8. A New Living Translation Bible. Verse 1. One day Jesus told his disciples a story to show that they should always pray and never give up. Verse 2. There was a judge in a certain city, he said, who neither feared God nor cared about people. Verse 3. A widow of that city came to him repeatedly saying, give me justice in this dispute with my enemy. Verse 4. The judge ignored her for a while. But finally he said to himself, I don't fear God or care about people, but this woman is driving me crazy. I'm going to see that she gets justice, because she's wearing me out with her constant requests. Verse 6. Then the Lord said, learn a lesson from this injustice judge. Even he rendered a just decision in the end. So don't think God will surely give justice to his chosen people who cry out to him day and night. Will he keep putting them off? The last verse, which is verse 8. I tell you, he will grant justice to them quickly. But when the Son of Man returns, how many will he find out? He find out on the earth who gave faith. Amen. Genesis 18 verse 14. Genesis 18 verse 14. Kukhonto ingamnqobi
ukuphetha le ndaba yalokufakazi ugcine abe khona umntwana. Haleluya. Ugcine abe khona and last year sathola i-challenge ngoba abe enzo first year wakhe e-university. Angifuni ukulibala ngikhuluma ngiphinde ngibuye emuva. Ya saba ne-challenge yokuthi uNSFAS akamvumanga. Kodwa sambona uNkulunkulu kulo 21 days esivela kuye we-fasting. Saturday siqeda kusasa nge-28. Sathola impendulo Saturday ukuthi umfandile umthethe. And isikweleti sonke salast year simadele. Haleluya. Yilo uNkulunkulu esimkhonza. Ngoba bekunombuzo nje ukuthi njani ngale game ongiphe yona. After le pain njani futhi ngiphinde ngipayine bese ngine game. uNkulunkulu wethu uma ngithini uma sebenza, he is a fast forward God. He doesn't reverse. Enza phinda yeke uma asenza wenza fast forward. So wenza ngendluzula. Konke bethihlekisa ngawe uswabe. Nali izwi ebathandekayo esikhulumela phezulu ukuthi nami umfelokazi abelesela lithi lapha kuba Banda sort of non-stopping ule judge ufunani usho specific lo mfelokazi uthi ngifuna amalungelo akho. Haleluya. Uyaqhubeka futhi uyaqhubeka uthi lo judge ngenxa yokungihlupha angazi noma ithi anointing or ithini kodwa ithi ngenxa yokungidina kwakhe ngesiswati lisho njalo uyisidina ngiyacabanga uthi sathahleli alinda amacala endawo ngoba lithi iBhayibheli ekamamsabi uNkulunkulu. Ngicabanga ukuthi bekajaja nalamacala akhe ngemfundo yakhe ngeskill atrainele sona. So abenza izinto ngolwazi lwenhlakanipho yemfundo yakhe. Not la emkhoso intoka not la. Hayi ungafunda kanjani la. La. Abo no name la. Jesus. Yes, ayikabi mamshosha. Oh Jesu, kodwa ngicela ukusho nje njengoba kusho enhlizweni yami. Okwanamhla ngazi next time ngicela eyami profile ingayifundi. Ngicela ngedwa. Njongo kaNkulunkulu ukuthi ivele ingafundeki from izolo. So ngicela iqhubeke kanjani. Ningiswa kahle ngisho bathazelayo. Ngomoya omuhle only for me. Yes. Waba uNkulunkulu ophakathi kimi uthangile ngononeni. Uthangifane nalomfelokazi elingakhulunyi igama lakhe. Engakhulunyi iprofile yakhe. Akukhazwa nalokuthi lamalungelo akhe bekuyini nani.
lithi iBhayibheli okwenzeka kithi ilamandla investwe kithi. Lokho kukwehlelayo asikuthi intaba enkulu engenogqumzela. Angifisi lokufika kulelo gcina. Lelo Genesis 18 verse 4. Help me Lord. uNkulunkulu uthi noma ingaba inkulu kangakanani intaba emephezu kwakho, kodwa ngefaith encane. Hayi, angisho mina teaspoon futhi angisho half a teaspoon. Khuluma ngefaith mustard as it is, ibe ngamahlavu olulodwa lashukela. Hallelujah. Thatha lona uyobelesela kuJesu. Kokoda noma lebonda liqine kangakanani, kokoda ngale mustard faith athuthu Jesu usabonelela umamanje abheke nokukokoda kwakho kule bonda elivalekile. He is the God who can divide it. Uwelele ngale njengabantwana baka-Israyeli abaweza ulwandle olubomvu, bekungeke kukhoneke. Ngiyacabanga ukuthi uMoses, although anama-weak point akhe, kodwa wamlalelisisa uNkulunkulu mathi belesela ukuthi washuka ngakhe. Oh hallelujah. Verse 4. Kwabasikhathi lesize umehluleli angavumi. Sometimes it takes very long ngamehlo akho, kanti uNkulunkulu wesikhathi sophenduka ngesikhathi esi-right. Ngoba angisho sinenkinga thina sibazalwane, sisheshe sibe namathumba lamakhwapheni. Ngiyacabanga wabona nje uNkulunkulu ukuthi mangasheshe ngiphendule lo mfelokazi lo okhukhumala angasaboni umuntu, maybe nala malungelo bewamanele kakhulu, akayuphinda ncede mina. Bazalwane masinakekelane. Ngizokhuluma nje nge-dangerous prayer. Kukhona la ngiyakhona, but kuthi angiyandluli ngasho indaba ye-dangerous prayer. Thandazo othakufo kufayo okuphazamisa icebo lakho. Othakuqhuma okuphumayo in a dangerous way okuseceleni lakho. Sithathe isikhathi sithuso ukuthi bazalwane ngempela mamshosha ungakhathazeki. Uma athi uNkulunkulu be harsh, do that egameni likaJesu. Simele sizibambezela ngokwethu. Thandaza ubelesele enkosini 24 hours. Phumula kancane, uthandaze kakhulu. Ngizotshela lo
ngithandazele from 6 to 9. Manje yaqhubeka nomsebenzi uyameditate. Ithi ngo-12, 9 to 12 bese ngiya ku-second athi bekezela izinto ezi-guaranteed. Remember, it's an internal guarantee lesikuyo. Asinto yamanje bese yaphela. It's a fast forward God. Kumbe kuwe ashesha hambele ukusela kulo 9 wase. Hallelujah. Hey, ngiyayithanda le ka-12 ngoba njengoba bengisho bazalwane umuntu akazi praise kodwa ngibona umphumela wa 12 to 3 a.m. Lapho ebusuku bambana nabo. Angisho mina ngizalwa inyanga bazalwane futhi ezimbili. Umama uneyidliso zabafazi ukuthi nje uma uthethe umfazi wakaba ayinanda angisho izinto zobumnyama sinandaba ushadile or awushadanga. Ziyakhona nje nokusebenzisa umuntu owusisi ukuthi hamba umthathela leya ndoda bese lo sisi noma lo mama uthathele lo muntu so uza kumama le kwela seSwatini. Makafika kumama wami athi ngimfuna permanent. Bese mama wami yamgaye asho eSwatini bebazi imbeka bomama wami. Bathi ke bona bebatshelwa ephusheni ebusuku angazi anginasho ukuthi khona umuntu ozayo. Uyabona kungenzeka vele kuyiqiniso ngoba imimoya iyambona. Angisho manje usathane usuka khona. Ayingiloze uNkulunkulu kaNkulunkulu. So kungenzeka vele basheshe bambone abeseke. So uyadidiyela ke amtshele ke imitshelele nemimoya yakhe ukuthi hamba uyogubha ini nani na ahlanganise ngoba umbonile ukuthi uyeza. Bese really uma afika athole sekulunge konke. Fasting forward ubabami inyanga yamaZulu ukuthi nje yena ubiyela emakhaya uyawaqinisa kohlele igama bebalisebenzisa uyawaqinisa wenza zonke lezi zinto ukuthi izulu lishayile mize around. Angithi khona nokuloyana ngamaZulu ya kodwa labakho enqinise khona lingashayi. Abephinde futhi anomuthi owelapha izilonda ezikapholi. Abezogaya bazalwane. Emina bembona imihlolo ekhaya. Abantu amasimbe embongolo alande imichamo yaninani kufuneke nowomuntu umchamo uhlanganiswe. Abantu baziphuze lezinto. Athi ziphuma ephakathi. Leyilonda then abaphela ukugcobisa. Uyabona? Bengekho lapho kodwa ngise10 ngo12 midnight. Bonke bayahloma. Ngoba ngibone ekhaya ukuthi bayathaka bahlanganise izinto zokuthi from 1 a.m. zedubula. Yo. Akangitshele maybe nenziwe lokho lokuthi 12 midnight ngimthembe kangaka ukuthi wena mzalwane makakuthola ulele uthandaza maybe ubhambalele ngesiso embhedeni wakho ngiyabekisa awusezikhumbula ukuthi amen umshonile ugcina uzumekile Hallelujah. Bekuzotshala nomthandazo obizwa i-dangerous prayer. Angezi ukuzotshala back to send.
ngiyabingelela. Bazalwane bethu sengibuhlungu. Mina angikhulumi ingane kwayo. Kulo mzalwane wakwahlekisa ngami, ithi ngasisho sonke isitori ngoba siku media uzosuka yizwe. Wangihlekisa, wangihlakaza. Bathandekayo. Nganomthandazo wodwa ngisemakoteni. Angifuni ukuthi ngenzani ngoba ngithe iprofile mina cha. Ithi ngayisho. Kodwa nje kuleyo nkonzo uNkulunkulu ayibeke kimi mangiyenza ngiyayenzisisa ngithi. Nawe ungadlali ngaleyo nkonzo ayibekile uNkulunkulu. Uyenzisise because you don't know what is going to happen tomorrow. Hallelujah. Uyenza dangerous prayer. Ayenza usompa. Ngoba ngempela izodiliza. Uzozisebenzela uback to sender ungamshongo. Nje maqeda ukuhlekisa ngami, ngiya fast forward nami. Ebazalwane ndona ukuthi wasuka umyeni wakhe enkosini. Wavele nje wayoziphuzela utshwala wazibuyela ngabo 2 AM kanti namankazana. Abuya lapho wathi divorce. Masahambile wadayisa lekhaya without her. Ubone nje ngamaphoyisa safika asathi phuma. Naye wasupporta ke lo baba makathi uyamfonela. Support statement sakho ukuthi yebo uzothatha u50% wakho nami ngithathe owami 50%. Yenziwe yimi vele leyo. Uma sebehlukene kanje kwazwakala ukuthi uhlala nomntwana abe bahlala naye. Ofundisa Sunday school labandleni. Lento yethu yokuthi angisho siya adopt. Yeah. Sibantwana bakaNkulunkulu. It's very good. Iswati lakithi selise Josi lifikela ngithola ukuthi nani iswati lakithi. Ithi Nkosi yami ngicela indawo yokukhosela ngoba la akusiko ekhaya. Vela mina ndawo. Right imthathe vele ngoba usindise umntwana wakho. It's the best teacher ye Sunday school. Hlale naye. Kanti kunobuhlobo ababakhaya. Emva kwami. Uma sekale bahlalisana kwaqhuma isizwe lo mama bekangatholi bantwana. Ngi fast forward. Mangathola abantwana waphinda lo wababa walamisa kulo wa teacher we Sunday school. Bazi bayi 3. Wabona ukuthi hayi manje umuzi yakhe uyakhula wamlobola. Washada naye isinto. Manje into engiyisho yangigijimisayo ukuthi press on umthandazo uzokufohlisela ukulwela izimpi. All you can say ukuthi Nkosi lempi asiyami benesela ngokuthi ngilwele mnikazi wempi. Hallelujah. Asiyeke futhi ku verse 8 iverse lokugcina. Nginitshela ukuthi uyawubevela ngekusheshsha. Kodwa ingabe imvodzana yemuntu nayibuyako iyawukhanza kukhona yini ukholwa emhlabeni. Hallelujah. Yabuza nje nami bazalwane. Uthi uNkulunkulu masalethe impendulo uzokuthola usemekhona yini? Nesima. Ngicela
singonile. uNkulunkulu uthi, is there anything too hard for the Lord? Ubuza lokho uNkulunkulu lapha kuGenesis 18 verse 14 ubuza phezu kwalomfelokazi kubekeke kanjalo kimi ukuthi uzokuthola kusesekhona inkolo njengoba yena athi there is nothing too hard for him. Sikhuluma ngaSara la ngiyacabanga igeneral health bese iphika nje ukuthi angaba nomntwana. Kodwa uNkulunkulu wasezulwini Khosi wentokazi leli ixesha lokubekezela komthandazo onganqeni lutho ngoba kune-solution kulo Nkulunkulu. There is nothing too hard for the Lord. There is nothing too hard for him. Yini wabona amandla fanele senzeni ukuze ubone lamandla ayinveste kuwe. Just pump it out. One day mazowathethela unganqeni lutho ungasanqeni bodloza imoda elakhiyeka iminyaka sowukhale kakhulu bodloza ngala in the name of Jesus. Kunamandla lokukhona. Izolo kuthesisa kuye ngokukhona. Asithi sijonge imeko yethu